Alikhethe khona manje iGumgedlela, inkosi enkulu uBhombela esitimela samaMpondo, baba mkhulu phakade, amen. Ubhizi kakhulu umfoka Mayekisa uShembe kwelaseThekwini, lapho kukhona abantu abaphucuzekile asebezinikele khona ezimishini. Kuyonakala phela ngoba umsebenzi wakhe ubanjezelwe yibo phela abantu basezimishini baseThekwini kanye nabo abantu abathakathwe ngabathakathi, nabantu abaguliswa imijovo namaphilisi akuzo izibhedlela, njengoba wayishilo uZandile Nkabinde ngalesi sikhathi ememezela edolobheni laseMaritzburg naseThekwini ukuthi lezi ibhedlela nezikole namasonto afike namangisi awubumnyama. Waboshwa eboshelwa wona lamagama awakhulumayo. Phela abantu abaningi babeguliswa yiyo i-influenza kanye nesinye isifo okungaziwa ukuthi sasiqhamukephi okuthiwa uVuvatha. Phela izifo eziningi ziqhamuke ngaso lesa sikhathi se-Anglo-Boer War, lapho amangisi ayesehlulwa khona empini benawo amadube esandlwana ethi ayalekelela, kodwa lashaya ibhunu. Kwaze walandwa yena uLord Kitchener phesheya kwezilwandle eNgilandi, owaqhamuka nalo icebo lokuthi kushiswe amasimu abantu namasimu amabhunu ukuze amabhunu ezophelelwa ukudla bese phelelwa amandla okunqoba impi. Waphinda uLord Kitchener lona waqhamuka neqhinga lokuthi akuthunjwe izingane zamabhunu ematendeni, lapho lezi ingane zamabhunu ezathola khona ukufa okwakufakwa uye uLord Kitchener, kanye nazo izingane zabantu abamnyama ababesebenzela amabhunu emaplazini abalekelela futhi kuyo i-Anglo-Boer War. Abathunjwa amangisi nabo kuyo futhi le nkambi base bezuza lokhu kufa okwafakwa yilo lelingisi okuthiwa uLord Kitchener. Lokhu kufa kwakulokhu kuqhubeke njalo kusabalala izwe lonke. Yiko lokhu kwase kukapakele khona lapha endaweni yaseThekwini, okwase kubhubhisa abantu, kubhubhisa isiqhaza nalo ikholwa liyabhubha yikho lokhu kufa. Bese kuba uye umthakathi ozicaluzelayo phela akasanakwe muntu, abantu bayakholwa. Kanti ngalesi sikhathi kunomthetho wamakhosi nomthetho wesintu, bekubizwa umhlahlo wesangoma, simkhiphele obala umthakathi bese eyadingiswa noma ajojwe aze afe. Kodwa kwelaseThekwini njengoba sekwanda zona izimishini lezi, umthakathi utholakala ejakaja yonke indawo, akanakwe muntu. Uyena umthakathi futhi ogqugquzela abantu ukuthi abathandaze kakhulu inkosi uJesu iyabuya, bese kuthi ebusuku aqhubeke nomsebenzi wakhe ongcolile wokubulala abantu. Uma esekushayile ngalomuthi wakhe, ubona ngaye ekuseni futhi esezokubheka ethi igama lenkosi malibongwe. Akugqugquzele kakhulu ngokuthi bambelela emphethweni wengubo kaJesu. Kodwa ngeke kuphele isikhathi esingakanani uzobe sewufile. Kulowo mngcwabo wakho uyena ohlabelela kakhulu, aphinde afakaze babaza ukukholwa kwakho egameni lenkosi uJesu. Kodwa uShembe yena wayengathunyelwanga phela kuleli lizwe laseThekwini, wayethunyelwe kulo izwe laseMpumalanga. Manje uNkulunkulu mayekhuluma akacacisi ukuthi yiphi le ndawo ekuthiwa iseMpumalanga, kodwa izinsizwa leziya ezazifikile kuye esasentabazwe, lezi phela ezazibophela izimbongolo zibophela umthwalo, zithi asahambe mfoka Mayekisa siyoshumayela emampondweni. Lezo nsizwa zazikhuluma isiXhosa. Ilapho umfoka Mayekisa axolisa khona kulezi insizwa, wathi nginomama usemdala kakhulu, kanti akekho umuntu ongasala ambheke, kanye namakhosikazi ami amathathu nezingane zami ezincane, angikwazi ukuzishiya. Lawo madoda awamphendulanga, wathi mayibuya ethi uyawaqalaza akabange sawabona ukuthi aphelelaphi. Kanti izwi lokuqala elaliqhamuka kuye uNkulunkulu, lona owayivela ngalesiya sikhathi ehamba ngehashi,
Lalithena nalo akaye emampondweni lapho kukholakala khona ukuthi kwakuthiwe akaye kwaZulu. KwaZulu phela ikhona lapho bekunenkinga enkulu kakhulu yalo bhubhane lezimpi nokubulawa kwabantu abaningi kakhulu ababebulawa yiwo amaNgisi, kuze kuzovala ngayo impi yamakhanda eqale ngo-1906. Kwagwetshwa amakhosi anqunywa amanye kanye nenqwaba yabantu bakhona kwaZulu ababulawa kuyo lempi ehlathini laseNkandla, okwaba yiyo impi yokugcina kwaZulu eyayisiwucoboshisa. Kwaphinde kwaboshwa nawo amakhosi, agwetshwa intambo, amanye adingiswa, njengoba naye uDinizulu wagwetshwa wabuye wakhishwa ngakho ukuthi base bemshaye ngaso i-slow poison, benzela khona ukuqeda ngaso isizwe sakwaZulu. Njengoba isilo uDinizulu base besidingisele kulo ipulazi ababelibiza ngesibhunu ukuthi se-8 Lake, ngesingisi babethi kuse-Middelburg, kuyo indawo yasempumalanga. Kodwa yena uDinizulu waqamba leso sigodlo ukuthi ikwathengisa ngaye ngoba phela wayesedayiswe ngabantu abaningi kakhulu ayebathembile, njengoba wadayiswa nawuye uChakijana kaGezindaba. Ibutho lakhe ayelethembe kakhulu elalishushumbisa izibhamu lizisa khona laphayana empini yamakhanda ehlathini laseNkandla ukuyolekelela uBhambatha. Njengoba isilo uDinizulu sasiyingxenye yayo impi yamakhanda, kodwa sishaya umshosha phansi. Kodwa basijikela basiveza obala ngalesi sikhathi sithi sicashe ngaso isithupha sokuthi nayo intela phela sasiyikhokhile isilo uDinizulu, sithi senzela amaNgisi angaboni ukuthi siphakathi kuleli tulo likaBhambatha. Sagcina sidunguzela kakhulu isilo uDinizulu kulo ipulazi kwathengisa ngaye, lapho kwakukhona khona abefundisi babelungu ababehleli naso isilo bezosenzela umgcobo wokugcina, esincenga ukuthi asikhawethe inkosi uJesu njengomsindisi waso. Kanye nalo iqhawe lamaNdiya uMahatma Gandhi wagcina efikile khona kulesi sigodlo ezokhuluma naye uDinizulu, kodwa akwaziwa ukuthi wayethini kuso isilo. Kodwa isilo uDinizulu sagcina siyikhethile phela inkosi yawo amaNgisi ayesincengela kuyo, lapho okwakuvinjwe bonke abangani nezihlobo zaso isilo uDinizulu ukuthi besondele kulesi sigodlo. Ngisho naye umngani wakhe omkhulu uHarriet, indodakazi kaJohn William Colenso, babeyinqabela ukuthi ifike kulesi sigodlo izohlangana nomngani wakhe uye uDinizulu. Sagcina sikhothemeka buhlungu isilo uDinizulu, kungekho noyedwa oyisihlobo sakhe, nokuthi umaphi amagama okugcina esawakhuluma isilo akekho owaziyo ngaphandle kwabelungu abamhlophe ababengabefundisi behleli naso isilo. Kodwa okuvelayo yikho ukuthi sasicelile ukuthi siyongcwatshelwa lapho kwangcwatshwa khona obabamkhulu baso endaweni yasemakhosini. AmaNgisi asigcina lesi sifiso sayo inkosi uDinizulu, kodwa ayijabule efile ukuthi asenqobile ngoZulu phela, njengoba sekufe iqhawe elikhulu lawo amaZulu lokugcina. Sekuzosala abantwana baso isilo, okuyoba lula kakhulu ukuthi amaNgisi abaguqule labantwana, ngoba babevele phela sebaqala kuzo izikole zabo abelungu, njengoba babevele bezalelwe khona eSt Helena. Impilo yaso isilungu kubo isingene. Ajabula kakhulu abelungu, athi sinqobile ngoba iqhawe lamaZulu seliguqile. Ilapho kwaqala khona nakho ukungena kwazo ezimishini kuyo indawo yakwaZulu. Naso isihlalo sesilo saphela ngaleso sikhathi, kwaba isihlalo sobuduna.
Kuyaguqa lapho-ke umgedlela mzukulu wamafutha omkhovu 20 omneswaphathe. Amen.